Good morning, good morning. This is the power of healing with Utabi. Ungowekethelo. Ungowekethelo was a name given to me by my spirit guides, my guardians, amathonga kithi. Ogogo bamanzi abangithwasisa enithi nina inzuza. Amakhosi asentabeni, amakhosi asemanzini. I wanna do this video, guys. As you all know, I always do my videos for myself initiates. Kakhulu, because ngumntwana obe self initiate. Ngiyenza la video for abantwana abathwasiswa amanzi, because still those are self initiates. Abantwana abahamba bayothatha ithunu ehlane, umuntu avela lahleke, ahlale ehlane bese ayabuya after a few weeks or a few days. Sikhuluma ngama self initiates. Ama self initiates lawo, the universe took control, if nifuna ukuyisho nge-universe. But banama guardians, nama guides, nama chief guides labo bantu. Kunombuzo, guys, obulibuvela einsukwini. Kunombuzo libuvela einsukwini engicabanga ukuthi I'm at a better position to explain. Not ngoba ngazi kakhulu thina singamakhosi asiyikhukhumezi, kodwa engicabanga ukuthi njengomuntu who went through the process, the proper process of spiritual awakening, because if you've never undergone a process of spiritual awakening, you will not know certain things. If wena wadiagnose umuntu ukuthi fanele kuyothwasa, akusinto eyazivelela kuwe wayihamba wena before omunye umuntu engena phakathi, you would not know certain things. As I said, thina sidila nama ancient spirits. Thina we do universal ways of healing. Ours is spiritual but not traditional. Look, I explain it, third eye. This is a third eye. It's not an evil eye, it's a third eye. And if that it's a third eye that casts away evil spirits. So that is why abantu bathi evil eye. It casts away evil spirits. If, guys, une never wear this. Never wear this. Ma unemfihlo, makini kunemfihlo ezenziwa, makunokuthwala, never wear this. Ma ungafuni ukubona amaqiniso akini, ma ungafuni ukubona izinto ezenzeka empilweni yakho, never wear this, please. This is a third eye of a spiritually gifted child. Ilela. If you touch right now, as you're sitting there, thinta la, upresse kancane bese uyangitshela ukuthi kwenzakalani emzimbeni wakho. That's a representation of this. It casts away evil spirits. Noma ngabe uthunyelwe zinjani izilwane, uzoyibona mawufaka lento. So mangaba ufuna ukuyibona, mangaba ufuna ukubona amaqiniso akini, mangaba ufuna ukubona amaqiniso empilo yakho, ngiyacela ungayifaki third eye. Because abantu bathi, I saw a lot of comments saying, "Hey, ngayifaka lento yangiphuphisa kabi." Bengakuphuphisi. It wasn't a dream. It wasn't a dream. No, ungayiconfuse. It showing you the truth of your life. Bengakuphuphisi, sithandwa sami. If you haven't gone through a spiritual awakening, proper spiritual awakening, le izogenza ukuthi ulahle yonke into. Because le iveza amaqiniso sobala njengoba njalo. Uyabona kule, guys, kule umthakatho okuthakathayo umbone evuka. Kule once wagqoka le, kodwa ke na inemigomo nemibandela, inama terms and conditions, awuvela uyifake nje. Ma ungafuni ukubona amaqiniso, ma ungafuni ukuzibona le izilwane ezihamba ekhaya lakini, ma ungayifaki third eye. Ungayifaki third eye. Aniyazi sebenzani. Aniyazi sebenzani, sibuzeni. Please,
These stones, because I work personally, emsebenzini wami, my spiritual journey, I work with crystal stones. I work with stones, gems, shells. So, maungazazi izinto, sibuzeni please. It that I cast all evil spirits, noma ngabe kuthiwa odokoloshi bayavela ebusuku. So ungayifaki ungazazi indaba za, ungayifakile, ngicela ungayifakeli fashion. Ungayifakeli ifashini, ifakeli ukuthi ufuna ukwazi inkinga. Uyayazi indlela oyihambayo. Mawuyigwala guys, because angithi siyazi ukuthi khona nabantu abasaba amanzi. It ayi mawuyigwala ungayifaki. Uma ungakabi ready. Ungayifaki it ayi. Akusiyo yawo wonke umuntu. Akusiyo yawo wonke umuntu ofisa ukuyifaka. Esibuzeni lama stones eniwafaka ezandleni, kunama stones, kunama gems eniwafakayo, kuneyintambo ezithize. There's this ntambo emnyama efakwa. Sibuzeni ukuthi ezani. Mina ngithanda ukuthi sifundisane. It cast, mabathi cast, kushuthi ikhipha yonke imimoya emibi ekuwe inside you, esemdenini, esendlini lapho hlala khona, esikule jari. It cast all evil spirits. It's not an evil eye. Yile engithe ithinte la kuwena. Ma umntwana esiphiwo ke ngempela. Ma umntwana embono ngempela. So guys, singangena deep kulezi zinto. Singangena deep kulezi zinto. Esibengishilo. Mawungafuni. Mawune because ikuvezele nezakhe imfihlo bowuzenza. Na into ebhlungu ngayo. Iziveze nezakho bowuzenza. Yabona thina masithi sibona ngale. Ile third eye. Manje ayiveli igqokwe nje bantwana basekhaya, laba abaphuphe kabi siyaxolisa kakhulu ukuthi uvele wayifaka nje, wayibona ifakiwe wayifaka without the proper understanding of what's going to happen. Buyela ke futhi uyifaka bese uyophahla ebantwini bakini uthi ake ningibonise ke sengready. If you are going to do astral projections, if you are going to have out of body experience, lawe sithi thina, it's not kune out of body experience, kune phupho. Those two things are not the same. Those two things are not the same. There are visions. Bese kuba khona lapho khona ubeka siqo in that dimension or in that time. Yayazi time traveling angithi, where izinto bezenzeka. Those things are not the same. Ne feeling yakhona ayikho the same. Not everything iphupho. So if you understand dimensional traveling, guys, isibuzeni. Akuna demon elikhona la, idemon elizoba khona ileli ezothi mawuceda kuyifaka ikuvezeli imfihlo. Yilo lelo demon ozodila nalo. Izokuvezela yona imfihlo. Yabona? Izokuvezela yona imfihlo. Inama term and conditions. Iyamsinda ke bafowethu. Sengisho nje sengivala. Iyamsinda umuntu onento zakhe. Umuntu onento zakhe nothwalisiwe izinto iyamsinda. Sengivala nje sengisho. Othwalisiwe izinto nonento zakhe nonemfihlo zakhe iyamsinda yona shem, ayikabi. Iyamsinda. Akuseya noma ubani. Nge-third eye. Sibuzeni nge-third eye. Sibuzeni ngalama gemstones eniwabonayo amakhala. Sibuzeni ngama crystals.
Akusikulapho kudlalwa khona, lapha kudlalwa noma ubani. Sibuzeni ngama-tarot cards. Kusulapho kudlalwa khona, akusiwo wonke umuntu owaphiwe. Akudlalwa. Uyabona lezi pho zonke njengoba zingaka abafowethu, khona abantu abahlola ngey'pili, khona abantu abahlola ngehlazi lamanzi. Iy'phiwo ngey'phiwo ezinama-levels wakhona, akudlalwa la. Iy'phiwo ney'phiwo zinama-levels wakhona. Kunabantu abama-shaman who are black people abama-shaman but abazi ba-ama-shaman. Because they never went through the proper channels of spiritual awakening and understand who they are. Bayijampele. Basheshe bayigqumela. Abayi-understand, basheshe bayigqumela, abayihambanga. If you know shamanism, you would know a lot of things. But-ke angiphoqi bafowethu. Kodwa ungazilokothi lezi zinto uma ungazi. Kufana nama-crystal stones, ungadlali ngama-crystal stones ngoba ayakwazi ukukuqoba. Ayakwazi ukwenza dermakahe. Ayakwazi ukukushaya ube ne-anxiety, ube ne-depression. Ungadlaleli kuma-crystal stones guys. Mawuzazi ukuthi unento zakho oyiphathayo nezinto ozenzayo nezinto ne-black magic oyisebenzisayo, ungadlali ngama-crystal. Ningadlali ngama-crystal stones, ningadlali ngama-chakra bracelets, ngama-chakra elements. Manizazi ukuthi khona izinto enizenzayo zobumnyama, please. Mawazi ukuthi unemithi oyisebenzisayo wrong, don't play there. Izokuthusa vele. Ngiyabonga.